told my mama won't get it by any means. Donny Vuki, Donny Moshi, Donny Chauli, Sebe Tute, he's speeding through the walls like Pano Figile. Go overly, like my son in Bumelelo, my son in Bumelelo. Straight from the ghetto to the Nassau town, dedication. Kahle manje uphi lo girl lona man. Cause uTheki imuyeza today. Ayi ngcono ngizama ukumfonela ke lo. Ayi. Hello, unjani? Ngiyaphila wena unjani? Oh ngiyaphila nami. So useza ke? No, angisezi lapho yazi. Hayibo why cause uthe uyeza namhlanje kimi. Hayi anginayo imali yokuza phela lapho. Hayi okay yazini awuthi ngizama ukukusendela ke imali yokuthi uzokhona ukuza ke yabo. Hayi okay. Yabamba kancane. Yangena imali. Mali ngaka 500. Sengisendile ke le mali lena awuthi ngizama ukumfonela ke manje. Okay. Yafona ke manje. Hello. So uyitholile ke le mali le cause ngicela ukukusendela manje. Ya ngitholile le mali lena. Ya okay so ungeza ke manje. Yaza ngeke ngikhona ukuza serious. Hayibo why? Uyamazi uma. Hayibo kanti wenzeni umama? Uzongishaya umama ngingaphuma mina sengingaphumi. Yazini mfethu ngcono usalulethe imali yami ke mangaba ngeke usakhona ukuza. Ngcono lethe imali yami ke. Iphi imali? Hayibo le mali engicela ukukusendela yona bo imali yami. Angisendelanga mali mina. Sendelanga mali. Faka dropa. Mali ngaka. 5,000 yonke. What's Sunset, relax, sweet melodies, light breeze. Blow me li maji, singo me mnandi happy. Nalim feel mnandi saidi. Speaking that way, siba weeks. If they tryna fit in siba key. Hela tona mina. Awe msuthu boy ntwana. Ay. Ki ngibuthatha jwale mina. Ntwana ngikho right ntwana. Ki ngwakula nawe etsala. Ntwana le ntombi yami yangijithela ntanga. Ubua kamang karabo kapa ayanda mina kusadziba phela lena ubua kamang wena mina. No ntwana msuthu ntwana angisho labo ntwana ngisho kahleko ntwana. Unadidi girlfriend ethe igaya wena mina. Ndoda nginabokela abayi6 ntanga. Emine wena unadidi girlfriend ethe yi6 empawulela yi1. Wena mina ntwana ngeke uzu-understand ntanga ngoba wena ntwana uzingila ngithi ntanga. Hayi sorry ntwana sorry. Ntwana lokuyena ntwana ngimsendela imali ntwana ngathi eze ntanga manje yena akasafuna ukuza ntanga. Usiya dropa nokudropa ntanga safuna ntwana. Hey